kuyangithusa-ke ukuthi-ke ukuthi uyangiphika noma ngizazi izathu ezingenza ukuthi angiphike kodwa hayi ngeke usengigcile kakhulu lowo muntu lo. Hawu mfethu ukugila ngani manje? Kodwa ngoba uyamshela qawe mhlambe nami ngingathi ngiqhamuke nginyuka umoya ngicabanga ukuthi uzokuxoxela zonke izinto ngoba njengoba umshela nje kufanele umbuze. Angithembe ukuthi nawe akazi ukwenza ubaba wesithathu ngengane ethi ubaba babili ngoba phela sinengane laphana kodwa angathi sesithola la sibaningi manje kuyona. Nawe-ke nje umshela nje usheshe uyibuzeke le ngane ukuthi ungagcina usuwondla. Hawu mfethu yazi uma ukhuluma leyo ndaba kahle kahle la nginomfowethu la umfoka Khumalo uyangixoxela isimo uZanele ukhona naye la sibathathu uyasho imake endulanga manjena imaka angisaqondi kahle lento yakho yokungifonela la ungifonela ukuthi kanjani manje wasuba nabo bonke abantu angingabafuni la kweyami impilo ithi nganti lento kanti ngiyangihlanganisela lapho. Hayi bafai hayi ukuthi ngilwa nawe noma ngiyahlanganyela umthetho wami kahle la ngingumlungisi wemjolo nje eyonakele la eKZN ngithi angizama ukulungisa wamfoka Khumalo la naye uZanele hayi khona uZanele uphika kasani manje umfoka Khumalo uthi wakwamthinto ocingweni ukhuluma indaba yawo umjolo wabo nengane ukuthi nawe ungathi uyayondla kanti naye umfowethu la uthi uyayondla ingane manje uZanele uyayiphika lo. Yabo mfethu ezinye izinto njengamadoda thina akwazi ukuzikhuluma nje ehlanganaleni. Yabona nje leyo nto ukuthi manje ngiyabona umoya wami uyaphakama ngicela ngikhuluma namagama angasizi. Lo mhlangano lowo mina angeke ngilongithinte yodwa la njalo. Ngathi leyo ngane leyo ngiphumile mina. Ngathi leyo ngane ngiphumile. Naye lo mfo mina ekhanda eqinile ngoba akhuluma kahle efonini ngimchazela yonke into. Ekhanda eqinile na ningaloko ningifonela la ningibuza indaba le yaleyo nto leyo. Ningaloko ningifonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngisalana naye ngonza ingane engitshela ukuthi eyami ukusho ukuthi nje uNkulunkulu wakweba mhlambe lengane yangakhuluma ngabe namanje ngisayona ngoba la ngathi akuleka ngako ukuthi ingane igcine isingikhoberisha la isingifanisa nobaba engingababa ngize nami ngizitholela manje lo ndoda leyo angisayiqondi ke esenyenza la. Akekho isimoya ukhabazela akuliwa mfethu lo muntu uyasho ukuthi hayi no ingane yakho ingane nje ina 4 years manje uyayondla yena kanti nawe ngalapho futhi uyayondla. Yabona lento njengoba ngikutshela uthi uqalwa nomphathi wami lapha ngumphathi mfethu wohlela isilungisa umjolo likhona lapha ku YouTube manje okay into bezitha wena lufuna umlungisi womjolo lento lena angifuni ukuyikhuluma lento engizwe ubuhlungu empilweni yami mina inaye ingane engiyaziyo ngaphandle kwaleyo ngane njengoba kuyileyo ngane engikhulisile ngingazi ukuthi ingane yami bengenza yonke into even ngendlela yokuyifundisa bengenza yonke into lo muntu lo ngithandane naye 7 ngicabanga ukuthi ingane yethu manje futhi angazi nokuthi ngikathi yethu uma